sikwamukele ukhozi sokuhlulela ngihambelo. Ngibingelele kakhulu kweNasipho, ngibingelele kweNamroza. Ngibingelele kakhulu kumlaleli wokhozi FM. Namhlanje ngize la e-studio angiphethe indaba ezinhle. Umndeni wakaNkambule nomndeni wakaMbokazi ubungcela ukuthi ngenze isimemezelo sokuthi uZanele Mbokazi useshile emhlabeni. uZanele ushiye khona namhlanje bese kudlule mhlawumbe u12 after 12 namhlanje. Ngihambile ngaye esibhedlela ngabonana no Bishop ihusband kaZanele bese naye nomndeni wonke esibhedlela sesemvalelisa kodwa okuningi ngizocela ukuthi ngidlulisele kubantu abazomela umndeni ekukhulumeni going forward. Kodwa mhlawumbe ngingakadluliseli kusithembiso ngizocela nje ukubonga kakhulu umlaleli wokhozi nilihambe nathi lolu hambo. Ngiyazi ukuthi uZanele bekumuntu benembeke emkhulekweni kakhulu. Ngiyathanda nje ukuthi dudu kakhulu nje kumndeni weshilo, umndeni wakaNkambule, umndeni wakaMbokazi, sithi sikhala nani dudu alohlanga lungahlanga. Ngilana e-studio ngihamba noSithembiso Mtshali no Bishop. Ngizocela ukudlulisela kona Bishop uqala. Ngibingelele kakhulu ngosuku olubuhlungu bonke abalaleli bokhozi FM, abantu baseshilo. Ngibonga kakhulu umphathi. Ngizovumelana nomphathi nje ngeindaba ezibhlungu ngokuthunya umndeni wakaNkambule nakaMbokazi ukuthi umama usephumlile. Soveza nje ukubonga okukhulu kubo bonke abazalwane nabalaleli, imithandazo, support nokuba nokukholwa uNkulunkulu ungaphezulu kwawo konke. Sithi nje madudu kini nonke, umndeni ulimele nani nilimele. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu anibandishe nani mphathi njengefamily la ukhosini. Siyazwelana nani, kubhlungu kakhulu kithi nakini, nani uNkulunkulu aniduduze aninikeza amandla. So biyeke sikhiphe ke isimemezelo somndeni ukuthi yini inhlelo ezizochubeka. Sicela nje ukuthi abantu babe balindile balalele emsakazweni, bebuke futhi na kuma socials akhona ukuthi bakwazi uku-updateka as we give information njengoba umama ephumule namhlanje. Siyabonga kakhulu mphathi. Mhlawumbe singasebenzisa ama platforms okhozi nawase Gospel Powerhouse ukuze singacinthisi ba no fake news ukuzwa kahle yonke imininingwane. Yes. I think uSithembiso uyena uzokwazi usitshela kakhulu ngokuthi imininingwane ngizophuma kanjani. uSithembiso umngane wakhe omkhulu uZanele basebenza naye kuma Crown Gospel Awards. Siyabonga mphathi, siyabingelela kakhulu kubalaleli nakini basakazi. Asazi siphelelwa amandla. Siza la sihamba nje ngokuthi igama lenkosi liyinqaba ophephela kuyo yakusindiswa. Kuyisikhathi esinjalo la uzwa khona amadola xeka. Besikhona impela esibhedlela early hours of the morning sokwenza send off and siyadabuka kakhulu. Kodwa ngithanda ukubonga nje ukhozi FM nabalaleli bonke, especially kuhlelo eshilo lapho uSizanele bekasakaza khona ukuthi sisazokhuphukela eshilo. Ayithi sikhuphukela nenhlungu zethu nokubonga kwethu nokukhala kwethu. Athi singalahli ithemba, singazibulali, uThixo sengasikhumbula. So ilelo themba nje ahambe nalo waze kwaba insuku zokugcina. So namhlanje si ama Gospel Crown Awards, we want to send ama induduzo kubaculi bonke base-South Africa bomculo wozokholo igospel music ukuthi alohlanga ngehlanga. Sifuna nokuthi futhi sibike ukuthi it's still too early ukuthi kungaba nemininingwane ephelele njengoba Bishop Mathabela asashilo. Kodwa ke esingakusho nje ukuthi kune page la Crown Gospel Music Awards on Facebook. Sizosebenzisa kakhulu lelo page
nokuthi ke umndeni ngokubambisana nabo bonke abasebenzisana no Sizanele decide ukuthi sizo communicate, angeke kube ne-information engafiki njengoba sikhona nje namhlanje. It's a step sokuthi siyaphambili kanjalo, so sicela abalandeli or abalaleli babheke nje kuma socials konke kuzoba khona imininingwane. Siyabonga kakhulu. Mhlambe angivale ngokuthi sibona Wemroza uBishop Ngambulo besikhulume naye and bacelile ukuthi badedele bomndeni ukuthi bakwazi ukuthi yes ubhlungu, so ngizocela nje ukuthi please sibahloniphe, sibanikeze space nokuthi ngizocela futhi nasey'nkundleni zokuxhumana sibe responsible ngendlela esiyisebenzisa ngayo le information. Kunomndeni lana olahlekelwe, kunabalandeli abaningi nabo balahlekelwe, and kuyisikhathi lana ukuthi sidinga ukuthi sibumbane, sikwazi ukuthi siduduzane futhi. So ngiyacela nje ngomoya wesonto please ngiyacela ukuthi sibe responsible and sikwazi ukuthi sikwazi umphelezela kahle uZanele mase kufika isikhathi. Unkulu eSwazini isethenjwa somphefumulo eSwazini ovusa umuzi kaKhambule. Sithobekile ukumaZanele kakhulu. Uyabona ngithe ngithola umbiko ekseni ngacabanga waleli ding. Ngathi leli ding uyazi ukuthi naye ekhuluma ngoZanele athi umngani wami. Angizukusho ukuthi ngomngani wami. Ngizothini ngomngani wami? Ngizakutsindela umlayezo ngathi leli ding kusehlulile. Kodwa ke singakusho lithi akahambanga early uZanele. Bese kuthe ngesikhathi sakhe bathi uNkulunkulu usoqedile ukuzela emhlabeni. Uyibhayela incwadi bafundile ngawe, basazokhuluma ngawe. Asigcine namanje ukukhuluma ngaye. Siyamthemba uNkulunkulu uzowapholisa amanxeba kithina leli ding. Ubumunwe wakhe nje uhlala njalo khona. Kuyini noma ukukhuluma ngani mase kufanele igcizele lithi? Yeah. Ithi nje. Kodwa lo muntu usesekwe uthi nje. Ngiya-understand lo muntu namhlanje, ngiya-understand. Umuntu uyaxhumana noNkulunkulu. Ngoba lemina ikhona noma ubani. Hayibo. Yabona. Umoya wakhe leli ding. Khona la wangikhalisa khona ekhuluma nenye insizwa ngilayela ukhozi. Eyahlukumezeka enkonzweni yayo. Yanyulwa unkosikazi. Yabona ngalelo hlelo kwakhala mina kangikhali-ke phambi kwabantu leli ding. Angikhali phambi kwengane, angikhali phambi kwanoma ubani. Ngingena endlini encane. Noma ngingene ngibhala ekamelweni. Zehle inyembezi. Mangiphuma lapho ngiphuma sengathi ngiyahleka, ngihleka ngahleki. Ngisuke ngenzele ukuthi abantu bengihambisani nobuhlungu engimzwayo ngoba ngayitshela njengomuntu omdala ekhaya. Ngofanele ngihlale ngiyinsika. Kanti nomsebenzi wakho wenze sibe baningi sithembele kuwena. Yebo. Kube yifortress ebolento ukuthi. Yebo, kufanele ngihlale ngibambelele. Kube ngathi akubuhlungu uyabona. Bekhale bonke mina ngikhale ekugcina noma ngikhale eqala bese ngivela kubona sengithula. Uma zethu benjalo leli ding. Benjalo. Siyabonga. Ayingenza ukuthi kuzona ndaba ezibhlungu esivuke nazo osukwini la namhlanje lokudlulelwa umama uZanele Mbokazi woKhozi FM edlulela esibhedlela ngemva kokuxinwa ukugula isikhashana nje eside. Thina nje sithi dudu emndenini nakuyihlobo siqhameke ungeqontwala.